Hello, Alex. Let's get it on, dear. Let's get it on, baby. I think it's on already. Oh, kuwena. Yes, kumina. It's on. Uma ukuthi wena usancane uyongifica phambili. Ungaqedi kuqala yazi. Yep. Are you good? I am good, Alex. How are you? Ama patients amahlala ethi avethana indlela engisho ngayo ukuthi Alex. I've heard that and imvamisa kuba abantu besifazana ngithi. Nabesilisa by the way, abesilisa but ngendlela ombiza ngayo Alex. Yeah, well, nginokuza abesifazane betshekisa nomlomo, you know, lo Alex uDragger uAlex bese bekhotha ama lips. Ayibona abasufuna befuna ukukubiza kanjalo ke. In fact basuke belingisa wena, eh? Soka la. Yes. Ithi ngixoxele nje indaba mlaleli ongayazi. UDoc ungifonele earlier today. And mase ngithi ngibuyela kuyena angisamtholi so nami ngaseke sengiyeka kanjalo ngezwe kuthiwa uma ngabantu wesifazane kusekhona into ayifunayo uma ungamnika ngaleso sikhathi wothi mawusothi uyabuya utholithi akasekho lapho yeah iqiniso le lalela kuthiwa khona umama wathi baba wakwakhe lalela ke baba ngo7 le ekhaya kuzoba kukhona ucansi ukhona or awukho but ngo7 Tomaba every day ngo7 wekhona ekhaya. Yeah, you see, so leyo nto ikwenza ukuthi understand ukuthi makwabona umuntu nje edlula ngejubana ngemoto ungacanga ukuthi wena ujayi meeting ebalekile kanti uyazi ukuthi wabekela umthetho. Oh, sure. Alright, iyo le indaba esikhona inumber 0861596596 ungaya ku Facebook page indaba with Alex usebenzise le hashtag #ezocansi. Indaba yethu namhlanje dokotela abantu abaningi baya banamahloni ukuyivuma and abanye bathi baphila ngayo and abanye bathi recipe to save the relationships. Sikhuluma ngendaba yokuthi umuntu wesifazane uwenza kanjani ukuthi alekelele ukuthi asheshe afike kuvutho ndaba. Kukabili ke dokotela kukhona ozozenza yena afike lapho ngoba ehlulekile ukuneliseka kumdavazo bese kuzoba ukuthi ke during wona umdavazo umuntu wesifazane naye adlala u50% wakhe wokuthi asheshe afike kwezomdavazo. Kuyiqiniso yini dokotela ukuthi khona abantu besifazane abangayenza sex but bagcine bengafikanga echameni? Oh yes, kakhulu Mthiyani. Kukhona abantu besifazana othola ukuthi abakaze bachame impilo yabo yonke. You know lesi biza ngokuthi primary anorgasm yokuqala. Kube khona wake wachama before but emva kwesikhathi either usezela ingane kunama issues kuma relationship or kunemithi ethiza idlayo njalo nokukhula uthola ukuthi akasachami at all. Omunye achame ngoba wenza into ethize kuyena, for example omunye uzochama kuphela uma umkhotha athi hayi ngicama mengikhothile kuphela or uyabona or anal sex kodwa if engena ngaphakathi kimi ngicene ngingamuzwa ngicene ngingachama. So it's important ukuthi umuntu wakho understand ukuthi if kukuthi unenkinga yokuchama yini le yonkinga. Okay, sure. Now you know kubantu besifazane ucansi I generally say it's a 4-step thing. Kunale part ye excitement eqaleni. So it's important to know ukuthi igiye lokuqala yona uyangena yini ku excitement ngesikhathi foreplayer uyafuna yini uyezwa yini kuba mnandi yini yena ngesikhathi umenza lapho. Okay, step 1. Yes, omunye and at the same time low step 1 is also got to do ukuthi yena uke afise yini ucansi aqala iqala ukuthi athi nje baby yazi nje namhlanje ngeke ngikhalela kabi or vela kusukele nje ngoba that is all part of say inkinga ikuphi iseqaleni ukuthi awubi nenkanuko just to begin with. Or uthi as you going on and you're progressing umuntu wakho esekuthinta suthola excitement so uyaba excited usumbona ukuthi usiyakuthinta isise endaweni ezithize ayisiyafika kemizwe kube mnandi komunye. But komunye uthola ukuthi ku stage 1 uba excited ungene ku stimulation kube mnandi indoda izizwe yoqedwa ayibona iyahefuza nje kumnandi akezwa lutho even ngesikhathi engene ukuthi ngiyeza ukuthi khonto ayenzayo phezukwami kodwa angizwa lutho. Omunye ezwe ukuthi kumnandi kodwa engafike kugcineni lokuthi ufika kuvutho ndaba khona. However, you know as women hlale sikhuluma Mthiyani sithi
abantu besifazane kubone kunale stage es after ukuthi sibiza ngeresolution ukuthi egcineni uyafuna ukuthi umbambe egcineni umbrushe umtshela ucubo kumnandi kanjena ovuke vumnandi women like that so ungavela uthi uqeda ngoba usuchamile nje usuyasuka umyethwele uthi yochama wena usuthi hey hamba ungikhelela amanzi uyabona sit down ngaleso stage sokugcina ngoba that is the bonding stage nomuntu wesifazane ukuthi nayo it is equally important njengokungena is equally important as ungena ngoba it's the end lo sovala khona and umenze afeel ukuthi lento ngienjoyile and still noma okadungu ungidunuselile kodwa you still valuable kumina ngisakuthanda so that is all an important part and process of kwenza ucansi. Yena topic yethu ke leyo mosana kusijoyina namhlanje sikhuluma ngendaba yokuthi usilekelela kanjani wena umuntu wesifazane ukuthi uyichamisa uwedwa kumbe mhlambe ulekelele upartner wakho ekutheni usheshe uchame nange udokotela eyikhuluma before dokotela sidlulele kumbuzo olandelayo you've said ukuthi ngenyilanga kuyomele singene kule ngokolimi lwesiZulu sithi ukuchama yes but it does not necessarily mean ukuthi uma sefika kuvuthondaba noma kwi-climax umuntu wesifazane ukuchama means ukuthi khona iliquid ezoproduceka yes so awuchaze lokho dokotela ukuthi uma echama kwenzakalani and ngiyazi ukuthi bahlukene nabo bachama ngendlela ezihlukene yes look ukuchama kusuke sokuyi ileyo point or leyo part ecansini lakho la osofike kungqingetshe ngemizwa nemizwa yokujabula and at that time umzimba wakho usuke usuzenzela wona into yawo yes usuke wena ocontrolayo kukhona ukuthi uyafenda uyazi uya in and out uphamisa umleze but kulowo mzuzu usuke ungeza ukuthi wenzani kwabanye usuke automation automation autopilot abanye uthola ukuthi inyawo lezi uthola ukuthi uyazifold azibambe zibe stiff nezandla kube stiff nokuphefumula kwakhe indlela aphefumula ngayo ngokuscreama kwakhe njalo usuke engasakwazi ukuzibamba ngoba kusuke sekwenzeka into yemizwa kakhulu kuleso sikhathi mase kuvele kuyaphela akuona ke wonke umuntu wesifazane ozoba manzi ngenxa yalokho umuntu wesifazane uyaba manzi yes ngesikhathi ungena kuyena because umzimba wakho usukwethi akashibilike kuze induku ngesikhathi ingena kube nokushibilika lokho kuze nenze ucansi kuba nalobo manzi bokuqala but nawe as umuntu wesilisa kube nalokho etshezi oliphumayo lincane engakabi isperm elokuthi limanzise but akuwona wonke umuntu wesifazane yes akuyena wonke umuntu wesifazane othola ukuthi uzochama kuphume uketshezi sure Natsoke indaba namhlanje ke sidedela abantu besifazane all right and nawe umuntu wesilisa ngiyafisa ukuthi ke ungene khona mhlawumbe ukufundile ongafundisa amanye amajitha ngakho I understand ukuthi le topic lena enzima we are here for that wonke umuntu especially abantu besilisa when it comes to this department bonke abantu nje bashaya 5-star performance give us your question noma your experience 031-537-3000 here's a question doc sure should a woman feel guilty uma arouse wamasturbata wagcina echamile is it a feeling efanayo nokuchitha le no absolutely not Mthiyana and in fact mina ngiyahlala ngiba promote abantu besifazana ukuthi zithinte uzazi uzizwe wena ukuthi unjani ngaphakathi ushisa kanjani ushibilika kanjani umnandi kanjani ngaphakathi it's important for you to be able to do that it's important ukuthi ukwazi futhi uwazi indawo ezimnandi kuwena yes one konzofundisa upartner wakho but also njalo uma ukwazi ukuthi uzenze wena umzimba wakho uya relaxa uba free and you can extend and learn izinto ngawe but the more uzenza wena it actually strengthens i-orgasm yakho going forward nomunye umuntu so ngiphendula umbuzo wakho yes kuyenzeka ukuthi umuntu wesifazane abe ne-guilt afeel guilty ngokuthi uyazenza yena but the reason kusuke kuyindlela esikhuliswe ngayo inkolelo zethu religion cultural i-society kube sengathi umuntu wesifazane koqala kufunakala ngabe uthanda ucansi so the minute usuzenza wena kuba ngathi uyisinebe uzazenze yena uyabona so there's lezo zinto eziku-society ezenza umuntu wesifazane afile as if ukul-enjoya ucansi kusho ukuthi yena uweak njengomuntu wesifazane ocansini but also inkolelo zokukhuliswa ngokuthi intombazane hey ungazithinti lapho abafana bathi mebekhula umbona ukuthi hayi uyazithinta mhlawumbe uchama wena njalo kodwa umuntu wesifazane ukwazi nayi ungazithinti so you get raised naleyo nto ukuthi ungalingi uzuzithinte lapho ku wrong nasesontweni futhi kuthiwe ku wrong ungadlalisi lapho ungazithinti so all those things kuyizinto ezimenzayo umuntu depend ukhule kanjani ziyamenza ukuthi afeel guilty uma sokufika lapho by the way
ezinye izinto yenza ukuthi abanye abantu besifazane bengachami because basuke bene guilt yocansi. If efundiswe ukuthi ucansi lu wrong kuthi la eselenza khona because u-engrave lento engqondweni yakhe ukuthi ngenza into wrong ugcine sezibamba ebamba imizwa yakhe yokuthi angachami because guilty because ucabanga ukuthi wenza into wrong. All right, ngizoqala ke ku Anonymous wasentuzuma. Siyakubingelela, welcome to Gagas. Sanibona njani mfowethu? Si right wena? Sikhona lapho mfowethu. Ngibingelela udokotela. Yebo baba. Inkinga enkulu esibhekana nayo abantu besilisa ukuthi asifuni ukuvuleleka ekutheni sikwazi ukukhuluma ngedavazo nabantu bethu. So engakwazini ukukhuluma nabantu bethu ngomdavazo lapho siyavaleleka ukuthola amathuba ukuthi sazi ukuthi yini abayidingayo kahle kahle thina ezobenza ukuthi bagcine befikile kuvuthondaba ngoba impela kona ingcwaba inesifanayo sokuthi abakwazi ukuthi bafikise kuvuthondaba. Kanti mangase kuthiwa thina sabantu besilisa siyakwazi ukukhuluma sivule leyo room leyo ukuthi kube khona leyo freedom yokuxoxa. Understand ukuthi mina ngithanda lokhu owami uthanda lokhu. So lapho makuthiwa thina sikwazi ukuthi leyo room sabantu besilisa yonke into inga right ngiyabonga. Yeah. Uyazi ngizongizongizongena. Ungaqala uhambe Anonymous manje kancane. Ngizomngena nje uAnonymous. Right and very important ukuthi abantu besilisa ungazitshela ukuthi into oyenze kuzanele izoba mnandi futhi nakubuyisile. Uyabona into yenze komunye wayenjoya akusho ukuthi lonto musa ukrema wena ukuthi ha umuntu wesifazane ngimthinte kanje sho abafani find out akulo onaye manje ukuthi yena yini imizwa yakhe yini imenza ukuthi kube mnandi ngoba ukuchama is not it all Alex. The part is the connection yokuthi ni connect nobabili and I enjoy naye. Yes bese ke nifika ku resolution right for sure after ukuchama. Okay. Anonymous siyabonga advice yakho. But now that usungenile futhi vele Anonymous. Wena usisilozwana naye umenza kanjani Thachama? Ngiyamfikisa kuvuthondaba mfethu ngendlela angichavela ngayo ukuthi uenjoy uma kuthenza kanjani. Wathini kwena? Wathi mfethu kahle iphathi kuyona balile ile ebayibiza ngeclitoris. So uzukwazi ukuthi afike kuvuthondaba futhi nakhona into akayithokozele kakhulu ukuthi umqala udlalise ngaso isandla le. Before ungene. Yes. So manga asheshe ukuthi afike kuvuthondaba. So uphakathi kuyena but uzosebenzisa isandla ukuthi umnwaye kwiclitoris leyo. Ngisebenzisa masaqala isandla mase ngiphakathi kuyena khona futhi. Yes, before ngene. Sure. Okay. No, thank you very much. No. Ukuthi before ngene amasebenzisa isandla afike kuvuthondaba bangakangeni. Ngisengena iloqala sengiqedile. Sikuzwele mfethu. Hey lelo cala sesiliqedile. No siyabonga kakhulu. Sure. Just to remind you, much as we have Doc here as expert here too, what we always encourage you to give us the experience yakho and confirm nani ukuthi leyo nto oyaziyo injalo na. Ange evoca Hills ku Anonymous omunye sabona Anonymous? Yebo. Unjani? Yaphela mfethu unjani? Hayi siphelile. Sino Doc la. Phelile Sure. Nami hayi khona inkinga la eka. Yawo yethu sikhulu lo okay what wami khuluma sikulalela khuluma before ukhumula. Okay ake ngisho nje ukuthi umdlalo uyenzeka umdlalo ngiwenze nawe manje lo ngimthanda kakhulu uyena ocomplaina ngokuthi hayi angimkhamisi kakhulu. Baningi. Okay. Cha manje ngazokhumela obala nje ngikhuluma iqiniso la ukuthi hayi abanye bayachama nje wena uchama. No mfethu uyabona ke lento isho ifakazisa ngicantsi mhlambe ubuseka uhold. Udokotela usanda ukuthi abantu besifazane abafani so abachami ngendlela efanayo and aba enjoy sex ngendlela efanayo bahlukile. So kuyakuphendula lokho ekutheni akafani nalabo abanye. Yeah. Look, besides that Mthiyani, you know ungafani kwabo ngale
kokuthanda nemizwa yocansi Yeah. but iage ngeke izifane once iage ingafani it means nomzimba wakho nama hormones akho awafani so indlela oresponda ngayo ocansini futhi ngeke izifane ukuthi badla treatment ini kunemithi ethize njengoshukela oBP njalo njalo ekwazi ukuaffecta inkanuko yakho ocansini i-body size ne-body weight and ne-body image ukuthi wena uzibuka kanjani uma uwedwa so zonke lezo zinto play a role kumuntu wesifazane nokuthi abe free ukuthi avuleleke kuwena kancane nje udela ukuphazamisa ngithi ngoba phela ngiyayidlala yonke akade ngilalele wedokotela ukuthi izinto azichaza ukuthi ngiyazama ukuzenza ngiyazenza ngalendlela okukabi ichaza ngayo go down ngiyaguqa amadolo yenze yonke into konke ukuthi but imake do you know ukuthi lokho wena usukukwenza usuke enjoya na ngoba it's one thing ukuthi wena you go down uyenza because of the experience yakho nabanye njengoba dusho but do you know ukuthi yena uyayenjoya yini leyo nto yenzayo kuyena no not ukuthi in such as abanye No, awukho enkantolo but I'm just trying to make you aware ukuthi it's not just it's more also about communication ukuthi yena uyaenjoya yini leyo nto because people come with different experiences even from ipast yabo ukuthi yina seke experience yena kwi-past yakhe it's important ukuthi ngesikhathi umenza lokho umenzayo no ukuthi yena into ayenjoyayo yini lo ufila kanjani ngaloko it can be a conversation oyenza ngesikhathi wenza but ayi ukuthi kodwa uzolumbuza ukuthi kumnandela uzombora influence njalo but it can even be a conversation ongayenza even after you know yini ama sexual fantasies zakho baby yini oyithandayo yilaphi la uyabona awungitshele endaweni zakho ngoba that's a conversation okufanele uyenze naye ungayenzi blind ngoba wazi ukuthi abanye bayachama and if ubenze leyo nto yes ngiyakuzwa dokotela but I always try my best ukuthi ngiyenze lento ayifunayo I do the communication ngiyakwenza konke lokho ukuthi sikhulume phe kodwa and in such a way ukuthi sengize ngifaka ngazi ukuthi manje ukushutha angithandi ngenza ngoba phela ngiyazama I tried my best ukuthi ngenze lento amele ngabe uyayifuna because mina ngiyamthanda yabo imake avoka let me clear this with you and I'll say it again I've said it before just because umuntu wesifazana akafuna ukulala nawe or ngaleso sikhathi doesn't mean akafuni wena so don't take it personal ikhona inkinga ekhona and it's important ukuthi nina get down to the bottom of it even if mhlambe nizoya ku therapist umuntu nizokhuluma naye nje ngocansi njenge Dr Mthembu ukuthi kutholakala ukuthi yini yena expectayo kuwena ocansini yini ngendlela abanye umuntu wesifazana uzosaba ukukutshela ukuthi ayingeke uyangiluma wena ungenza kabhlungu ungipressa kabhlungu izandla zakho inzipho zakhona uyabona ziyangiscratch kukhona into azosaba ukukutshela wena kanti khona into errong oyenzayo ngesikhathi umenza lento athi umenze yona sure okay yeah no qhubeka nayo mfethu sihlale sizama nje as they always say ukuthi kahle iraceless so siyagijima sonke so but you know Alex I can't not stress ukuthi you know abantu besifazane ngiyazi we always say they are emotional beings but once umuntu wesifazane kwanento mhlambe oyenzile wena or omunye umuntu adlula kuyena wayenza kuyena yamhlukumeza umphefumulo uyakwazi ukubamba ama feelings akhe ocansi wena uzitshela ukuthi lento iyadlula mhlambe wayenza wena usakuxolela kanti kuyena uthi ngesikhatsini yocansini ipower yakhe yokuthi I'm holding back even if akafuna ukukupanisha naye uthi ayafuna ukuenjoy kodwa ama feelings akhe asakudubile at that time and they are holding back. All right. No, kushuthi kufanele bexoxe. Sihlale sithini ngoba docs sithi khuluma before ukhumule. Next time mfethu ngiyafisa ukuthi ungene usizosinikeza ke ifeedback. Yes. And ngiyahleka uma ubhuti ethi abanye lalela umuntu wesifazane even if akanayo iproof yokuthi unabanye uyaganga uba ne feeling avela withdraw ene feeling nje ukuthi ayikhonto engiyisola engakayiprove anything. So you might even know ukuthi there is something I feelayo ngabanye. Okay, sure. Lokulungile sesizobuye siqhube sithatha nje umunye thank you so much. Siyabonga mfethu. Ngizothatha ke nawo nama comments akho na kwi social media. Ukhehla uthi Dear ladies,
ngesikhathi somdavazo thatha umqondo wakho ubeke exactly enkonzweni, thatha umuntu wakho umise ngqo lapho uthi mawuthinteka khona uzwe kudlala ingoma emnandi. Ngeke ungachami lapho. Inkinga yenu nithi nenza ucansi nibe nicabanga nemali. Uyayizwa ke leyo? So umjisa lo advise abantu besifazane. He's young. Yep. Umntu mncane. Usho kanje? Yeah. Okay. Listen to this. uWandi Mbonambi, umuntu wesifazane lo. Kufanele usisi azidlalisele yena uBean is the best option. We've heard that Yes, eh? yes. Yeah, ubhontshisi. Yeah, but khona abanye besilisa njalo ababa offended ukuthi ngiyamenza ngaphe nayo uthinto uyazenza ngathi angifiki endaweni. So communicate it, mtshele lo munye uzokwenza ukuthi hey baby akukona ngoba ngikuundermine neactivity yakho, it's because nami ngiyathanda nje and I know how to touch myself. Siyalekelelana. Sure. Mntumthiyane uthi bazochama kanjani vele wenze sex ngoba babhizi bacabanga imali. Hey bo nice ivela le ndaba. Hayibo inendaba nemali yini indaba ngemali. Yeah, inendaba nemali. And then kuzoba uphindi. Uthi uphindi during sex kumele mase usufuna ukureach climax uvala umlenze sakumpintsha. Lokho kuyasiza ukuthi ukwazi ukufika kuvuthondaba as umuntu wesifazane. Ingakho most of us sithanda le style sokubeka umlenze emahlombe. Uyayizwa le? Sure. Siyaqhubeka. Lo hlelo is not suitable for ingane. We are on the radio 7 to 8 Gagasini. Namhlanje topic yethu sikhuluma ngendaba yeindlela ongazisebenzisa ukuzichamisa wena yesumuntu wesifazane kumbe utshele umuntu wakho akwenze ukuze usheshe ufike khona. Asiqhubeke ke on the other side of this. Siyaqhubeka ngiyaku-invite ukuthi uye kwi-YouTube channel yeGagasi khona uzokwazi ukubona the shows like lo last week noma ke uye kwi-app Gagasi FM maku ukuthi mhlawumbe usendaweni la ungekho khona comfortable ukusilalela ungakwazi ukuthi uye kwi-app ukwazi ukuyilalela wena wedwa. Please download i-app Gagasi FM and uye under indaba. So musufikile nje lapha ya ngena kwi-channel indaba. I always say mangabe ungumlaleli weGagasi uma ulalela indaba uyi-VVIP. So musungenile kule app search for indaba. That is where you belong. Ngiye Olundi Xolani ngibingelela Alex nodokotela njani? Right Xolani kunjani kuwena? Ngiyaphila. Sure. Ngiyaphila zami. So ngithi namdokotela umuntu indlela ukuthi sheshe ngifike sengivuthandaba yikho ukuthi ngiyamkhotha. Ngimkhothe bese ngizwayo engathi useyafika lapha engifuna khona bese ngimkhipha ngimdlalisa ngomuni. Aphinde achame futhi. Bese okwesithathu bese ngihamba sona unomzana wami lapha ngimehlise ngenyuse oh la la oh awungitshele ngesikhathi ukhotha uyagwinya ngesikhathi ukhotha uyagwinya na ya ngeke sengikhotha phela ngiyagwinya ngithi ngoba usuke engakachama ngiyamuzwa bese sizochama. Why ubuza lo mbuzo doc? Cha ngifuna nje phela. So okay imake Xolani nangu dokotela uXolani echaza story sakhe. So khona yini ubungozi mangabe ukhotha umuntu wesifazane then busu uyagwinya ke? Cha. Akukho ubungozi. Okay. So iyasebenza le Xolani kumuntu wakho? Yasebenza kakhulu Alex. Number 1. Lo siyabonga kakhulu Xolani. Okay ngibonga. All right. Abuso sikhumbule sure uthi bese sikhumbule. Yeah. Ndo siyabonga kakhulu. Hayi uyayidlalisa into yakhe ngichazele ukuthi masethe imove up and down uyalikhuhla ubhontshisi ukhuhla ngepipi lakhe. Yeah abantu besifazane bayakuthanda lokho before umngena ibona uthole sekubambe sekudonsela eduze kwakhe kanti ngoba kade umkhuhla ngalo manje so usethi alingene. Hlaba lingene. Yazi it's the first time since siqalile dokotela umention your favorite word ipipi. Yes ipipi kulo 28 minutes owedlula ubungakalimention and you had to find indlela yokuthi lingene. Bengifundisa ke leso sikhathi ngizwa kahle. Sure Xolani siyasuka now kuXolani siya eMaritzburg ku Anonymous. How bantu besifazane where are you? This thing is about you nje. Anonymous. Hi, Alex njani? Hey. Our first lady. Yeah, first lady. Hello. Hi Anonymous, siyakujabulela nje ukuthi usungenile. Umuntu oqala wesifazane. Sure. So, ngiyabonga finally ngizongena. I always listen and ngiyongena finally today ngiyabonga. Welcome. I don't know much from Emirates like Alex nodokotela I think
one thing people should understand, it's not even about penetration. In mental state, the emotional state, as a woman, goes a long way. We are emotional beings. Kuningi ama-traumas as women esidila nawo esgo kuwona and we don't deal with it. So uma usufika no matter how ungafika abe sex animal abe yonke into umuntu if my emotional state ingekho right, no matter what you might do angeke kuze kungifikise nothing ngovuthula. Amen. Mina ngikhuluma ngiyami experience inside trauma. Ubaba womntana, I've got 2 children. Ngendlela esi-connected, esizina ngayo, esithandana ngayo. I think ngiba ne-problem if I were to ngibe na anybody else omunye if it's not him. One, it's the emotional connection that we have. It's the mental connection that we have. Yeah. And which leads to him, no matter, noma engakangithindi, even ngibe manzi engakangidingisho ukungithinda, because it's all in the mind. That's what people need to understand. It's not even about the penetration. You should work, men should learn to work, women with their mind. Ngiyayibona kuthi mind fuck, mabaqale lapho kuyi mind fuck. Basifake our minds, basifake our ngaphandle and everything before even this penetrator. Penetration is not everything. Sorry, it's just that angizwa kahle uthena basakhe as in S noma F. F mind fuck. Okay. Mind fuck. Penetrator yobe sekudani chama ube manzi ke even before penetration. So bese kuyi-cherry on top indaba ye penetration if you managed to mind fuck a woman. Sure. There's one factor kodwa ongazange uyisho wena Anonymous. You said ukuthi awucabanga ukuthi ungathandana nomunye umuntu wesilisa, and you also mentioned ukuthi uthe sakuthinta ube sewumanza. Ngithi usho njalo? You forgot to mention ukuthi wakudlisa. Yadlala. Sexually connected nje ukuzwile. No, it's good. You know, I don't think No, you understand it. No, you understand. Yes. Okay, Dotela nanga umuntu wesifazane ekhuluma ngendaba le. Absolutely. Yeah. And you know, Alex, lento into ehlale sisho futhi ukuthi ucansi doesn't just begin in the bedroom. It starts usuku lonke ukuthi lo muntu ekseni uthema uhamba uvalisa kanjani emini na communicate kanjani naye as the day progresses bokunjani. Noma kuukuthi awuzange uzumtshela ngiyakhalela but nje ukuxoxa nokucheckana, those little things okuzenzayo to show that I care already, so it's already part to the pathway ukuthi nikwazi ukconnecta kahle empedeni. All right. Thank you so much. Anonymous, next time, please try to avoid the F word. At least ungasebenzisa le creative mhlambe uthini uthi umdavazo noma ihlofhlof noma umdlalo. And yazi uthi ngempela kimi nakuzwakala sengazi ukuthi uthi suck. Now nje dokotela usangithi peace. Kanti ubethini? Ubesebenzisa the F1. Lo hlelo is not suitable for ingane. If ungibona on screen ubuzongibona ukuthi usebenzisa the F1. The F1. Phela uma kunjalo might as well nathi sidefaultele to the B1 lesizwe. Hayi, ngayiphi. Yeah. Kancane nje dokotela, there's a question engifuna ukuyibuza wena. All right. Kulo msebenzi owenzayo you counsel people, sure, and nama individuals and couples as well. Kunento esho Anonymous common leyo ukuthi abantu besilisa they need to understand ukuthi abantu besifazana ama emotional beings. Yes. Kuzoqala nini ukuthi ke kubhekelelwe nano side labantu besilisa as well. Ekutheni men go through mental health issues. Business is not doing well. Sikwi COVID, you have to provide, but kulindeleke ukuthi ube umshini musufika embedeni. Abantu besilisa they are victims when it comes to this, because uhlala ulindeleke ukuthi fanele performance ephezulu. In fact, some women if bekhala nge-relationship they go as far as saying ukuthi ngiyamnika sex ngimenzela yonke into, as if i-sex uyenzela umuntu wesilisa. Yes. No, that's very true, Alex, and I think on this show one of the things often is highlight ngoba ziningi izinto abantu besilisa abadlula kuzona and azikho izigungu nendawo lapha bakwazi ukukhiphela khona bakhulu
akhulume izinto amonye for example if ukuthi nje ufotshelo unkosikazi how are you going to tell omunye umuntu ngoba umuntu ubuka wena angathi uyayehluleka isithunzi sakho nesithunzi sakho so you are forced ukuthi umprotect lo muntu kunezinto abantu besifazane bane ndawo lebekhuluma khona and because nathi in society city ba emotional uthi noma ekhala enzani must you understand over emotional even nasemasontweni kunezigungu bongolwezine nje isonto lo mama bayokhuluma but so in societies khona zonke lezi zinto ezisupport abantu besifazane kanti abantu besilisa are dying inside uthi usufika ekhaya wena omunye akakwazi ukukhuluma but kubhlungu kunento emhlungu ngaphakathi kuyena so it's important ukuthi we are all emotional ngoba sonke sinama feelings. Yes, ngaleko ukuthi umqhakambisa the plight yabantu besifazane I mean yabesilisa kusho ukuthi you are against women uyabona because mako ukhuluma about abantu besilisa and what they go through then i-attack ihlale ukuthi no it's about women so I think kuyofuneka ngiyilanga ke sibheke nayo yes look mina Alex njengoba usho ngikhancelisha imndeni ne family you'll be amazed ukuthi i-drama ne-trauma that abantu besilisa go through and uthole sebenza izinto ezwrong sebekhishwa emaphepheni ukuthi hey gender based violence nani kanti in the background of yonke leyonto kuningi that abantu besilisa i-trauma that they've experienced especially emshadweni nakuma relationship yabo yes and then kodwa kulindele ukuthi abachamisa abantu on top of that. Yeah, but they can do that to keep his stress. Okay, sure. Siyabuya. It's 1939 indaba eGagasini. Masifuqa sesiphakathi sikhuluma ngendaba yokuchamisa umuntu wesifazane. Umsiza kanjani ukuthi afike kuvuthondaba kumbe azenza yena kumbe wena umuntu wesilisa. Siyaqhubeka 0861596596. All right, siyaqhubeka. Ngizothatha ke uKhehla kaDukuza. Shosho Khehla. Khehla? Yes, welcome to Gagasini. Siyaphila bothi. Si right wena? Siyaphila nathi kahle. No masila kaDukuza phela. Oh yes. Yeah. No bengicela ukubuza la Khehla kelana nodokotela bothi. Bengicela ukubuza la. Sinodala siyenze lento. Kodwa manje namayesefika lapha kuvutha. Uchama ngempela ufanele sibuye sithinta amashidi njalo manje angazi kwenzakalani. Oh before udokotela kuphendule mfethu khona igama lisebenzisile uthena siyenze lento okunye that you are about on this show ukuthi siqaqeke and sikhulume siyubize nje that's why sisebenzisa amagama afana umdavazo umdlalo ihlufhluf ucansi so sibalekele leyo kulishalazela ucansi ngoba siphila ngalo yesaba Khehla bazongiza bangale kamera nivalele kwelinye igumbi la okay no mphendule ke doc sure mphendule doc umama wakho uthi mase sefika kuvuthondaba kube khona uketshezi alikhiphayo angathi lo mchamo eliningi oluningi yes now leyonto inegama lesilungu ngesinto alikho igama layo kodwa ngesilungu kuthiwa ukuskwetha kusuka leyonto iphuma kwi-gland thizeni engaphakathi kuyena angithi wena nje umuntu wesilisa unalento ehlala sithi prostate ekhona ngaphakathi kwena le eyakha uketshezi loluhambisana nesperm kwabanye abantu besifazana baba nayo into ecishifane nayo iprostate kuyena ngaphakathi eyisitho esithize nayo kuyi-gland okuthiwa i-skin gland yona leyo uthi masechama amafutha amasende uthi masesechama naye kuphume lo ketshezi naye same as kwenzeka kuwena kwesinye isikhathi lisuke limixe nomchamo ngoba liba manzi futhi liba manzi lokho ukuthi mhlawumbe engangenkomishi now if when uyamazi umama wakho ukuthi ukhipha leyonto into senzani show ukuthi niyayipreparela leyonto if nizokwenza nikwazi ukubeka into phansi kuze kungabi inkinga nithi meniqeda nisule njalo uyabona akubona bonke abantu besifazana abanjalo kanti futhi naye akugona ukuthi njalo uma esefika kuvuthondaba kuzokwenzeka neamount ezophuma akwesinye isikhathi kuyaphuma sometimes akuphuma yazike kodwa yebo baba so yazike ukuthi kwabanye abantu besifazane bayazinyeza ngaleyonto ngoba bayazi ukuthi abanye abantu besifazane leyonto ayiphumi so isupport yakho ngesikhathi kwenzeka lokho nokumbonisa ukuthi awumgxeki awumnyanyi ngalonto yenzakalayo iyamenza ukuthi a relax nokuthi naye akwazi ukuenjoy ucansi ngoba egcineni uzogcina sezama ukuzibamba ukuthi angachami ngoba esaba ukuthi uyachama egcineni uma sefika kuvuthondaba kodwa ayikho into wrong la no ayikho into wrong baba ayike
kulungile ngakho Ndoda. All right. Siyabonga kakhulu nathi mfethu. Siyabonga kodwa. Siyabonga nathi. Thingihamba still. Sabona Anonymous. Hello Alex nodokotela Mthembu. Hi, baby girl. How are you? Welcome to Gagasi. Angathi ulayida amakhandlela lapho udlala music slow and it's dark and ugqoka lingerie ye sex uyazithinta. Ngidlala nami ukuxakeka. No khuluma ke sikuzuma. Manje dokotela no Alex yami inkinga kanje. Nginobaba wengane. Ngiyamthanda kakhulu kodwa manje feeling ukuthi angisenayo ongezathu sokuthi njalo uhleze ngisabisa ngokuthi once angangavuma ukuvakashela uzothola omunye ngabe ngizokujabulela yini lokho. Inhliziyo yami iyafisa ukuthi ngihlezi naye kodwa noma engithinta angisamfili ngenxa yezinto ahlezi ezikhuluma kimi. Manje angazi ukuthi yini engayenza ukuthi ngibuyele kumthande njengoba ngithanda ngakhona ngimfila ngikwazi nanokuthi mangabe ngimhalela ngimthinte ngendlela engifuna ukumthinta ngayo. Oh mangabe ulala naye uyafika kuvuthondaba. Sometimes kwesinye isikhathi angiboni ukufika ngoba uvethana kubuye yonke into akayisho kumina. Okay. Nakayenza kumina usengithithele kakhulu engithithela nabantu engibaziyo engihleka nabo. Yeah. Manje ngiyamthanda kodwa ama-friends akhe kuhamba ngingabi nawo. Okay. Yeah, look sithando sami ngiyakuzwa ukuthi uthi uyamthanda. A question ithi uyazithanda yini wena na? Angifuni ngiphendule. Now ngithoka ngiphendule. Now the fact ukuthi lo muntu wakho wenza izinto ezilulazayo nasemphakathini ethandana nabantu obathanda obaziyo ugcine wena ungasenayo imizwa. One of the things ozogcina uzenza uzozitshela ukuthi uyafuna ukuya kuyena kanti wena ufuna ukodefender ufuna ukovala uyazi ukuthi mongayanga wena uzoletha omunye. So uzogcina noma suwenza ucansi naye kungabuyi ngoba wena umenjoya kodwa ingoba uthongconakalale nawe kunokuthi alale nomunye. So lo muntu uyamblocka empeleni ekwenzeni lento maziyo ukuthi uzoyenza. Now if kuukuthi wena uyayimukela into yokuthi umuntu wakho akalale nabanye abantu then yenza uxolo ngaloko uvume ungene kule relationship uqhubeke nayo kodwa ungabi nestress sokuthi ubelele nomunye umuntu ngoba usaqhubeka naye even though uyamazi ukuthi njalo uzoqhubeka and ukhuluma kabi nawe. So kuvume ulale naye uzenjoye nawe kungabe uyena oenjoya wena nawe enjoy. So ivume lento ungalukulwa naye and yethu uhleli ku relationship naye ebeqhubeka enza izinto ozaziyo ukuthi awuzifuni wena. If kuukuthi uyahluleka ukuthi uphume ku relationship kodwa uyazibona ukuthi uyafuna ukuphuma ku relationship then hamba uthola umuntu oyicounselor ozokusiza ukuthi ube strong enough ukuthi uphume ku relationship. But is no use ukuthi ukhale nge relationship ube wena ohleli kuyona and uyamazi lo muntu uzoqhubeka futhi akuhlukumeze. Okay. Ngikhola ukuthi uphendulekile. And futhi noma kungathiwa mhlawumbe uyangiqabula angisakhona asethukisi wakhe ngoba ngifana ngingawuza ukuthi wenzani mina ngizoze ngibhoreka. Angithi uyalwa phela wena yena isikhathi sokuthi kube mnandi enjoyane kodwa wena ufuna ukuvisa ukulwa ngoba uyalwa naye. Ucabanga ukuthi meqabula ubeqabula lapha mhlawumbe eqabula untombi zodwa la umunye umuntu njalo kanti uyaziblock kanti yena ufuna ubumnandi la kuwena and if engakutholi kuwena uzokuthola komunye umuntu. Ngazi ukuthi unenhliziyo yami ngoba even mangathiwa ngithinta into yakhe mhlawumbe ngicabanga ukumsakha angisakhoni because ngiyanyanya bese ngicabanga ukuthi into ebiki sibani sizongena emlomeni wami kanjani. Yeah, I think ngizokuphendula ngento engisho eqaleni futhi kazi kuba wena uyazithanda yini na ngaphezulu ukuthi uthanda yena. Yebo. Okay. Nokulungile mangiyabonga kakhulu ngasigcineni khona number soyishiya if mhlawumbe usadinga ukuyifuna uzoyithola yes. Yebo ngiyabonga. Siyabonga. Ngiku Twitter doc. Usibu ubuza ukuthi wena umuntu wesifazane esechamile eqala kunawe wena Mjitha usuke esakufila yini yena noma usuke ese right ngawe.
Yeah, look, umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi ethi nyoma esechamile aqhubeke nobumnandi. That is why ekhona eqaleni sithe uthi nyoma eseqedile kodwa uyafuna ukubamba nibambane ngoba isuke isami imizwe isakhona kuyena umuntu wesifazane. Even though ayisafani isuke isoyothathelisa futhi ukuthi inyuke intaba futhi zifike phezulu kuvutho ndaba. Kodwa imizwe isuke isakhona kusuke kusamnandi. Unlike umuntu wesilisa lokho ukuthi uma sechamile kumele azinikeze isikhathi sokuthi umzimba uthathele futhi buyivuka induku nemizwa. Now umuntu wesifazane omunye ngifuna ukisho lento ngoba baningi lento eyenzeka kubona uthi mase sechamile akunyanya. Okay? Sorry. Okay, yes, qhubeka doc. Yes. Khona omunye othi uma esechamile yena anyanyiswe ukushibilika lokho kulaphakathi anyanyiswe ngiyakutshela this is the truth and I hope ukuthi abanye abesifazane abalazile iqiniso bafone basho ngoba ziyenzeka lezo zinto ukuthi umuntu once yena wachama uvela ngasafuni lutho afela sethi nje chama omunye agcina esekufenda kakhulu esekufendisisa ngoba ufuna ukuthi usheshe uqede uphume kuyena ngoba usiyanyanya yena akasafuni. However komunye akona ngoba enyanya omunye ngoba sokubhlungu kuyena uyabona imizwa yenjabulo noyobhlungu yenjabulo ngesikhathi ikhona iyayicamouflage leyo bhlungu ungayizi ukuthi ikhona but yansi yaphela le emnandi then uyayibuza ubhlungu uthola ukuthi mhlambe uzubhlungu and usefuna ukuthi uyeke. Yezwakala 1950 usekakasini lelo hlelo indaba sikhuluma indaba zomdavazo kusukela ngo7 kuya ku8 njalo ngolwesine ungasearcha na kwi YouTube channel yakagasi and hashtag sisebenzisayo ithi ezocansi both ku Facebook page na ku Twitter. Ngise Pinetown now. Hello Anonymous. Yebo sawona. Kunjani? Hayi kuyaphileka baba. Sikhuluma ngendaba yokuchamisa umuntu wesifazane nokuthi ayichamisa yena. Yebo. Bengisacela ukubuza la kancane. Shuthi mina nomuntu wami sisanda uexperimenta nge anal sex. So manje for both of us kumnandi kodwa yena ubuye complain ubuye ubhlungu ezinye ikhathi kodwa ubuye enjoy ubuye ubhlungu. Sure. So mina into engicela ukuyibuza ukuthi ngingakwazi yini ukuthi ngi-overcome lengqinamba ukuthi kungabi buhlungu kuyena nanokuthi ngize ngimfikise kule ndawo yokuthi azechama. Yeah, okay. Look anal sex mode nisayiqala imbobo yakhe ngemuva ikakajwayeli ukungenwa yipipi number 1. Now imbobo yangemuva uyayazi nawe wazithinta wena nje ishesha manje ukuthi ivaleke ibambe so ireflex leyo yokuthi into efuna ukungena lapha ngemuva ivele isheshe ivale. So one of the things enzakalayo ukuthi if kukuthi akakabi aroused kakhulu then iyavala so ngesikhathi ungena wena sokuba bhlungu kanti kuwena sokuba mnandi ngoba ngesikhathi ivala iyavala lento ilibamba ipipi lakho so there's more friction. So it's always important ukuthi if wenze anal sex naye yenzani sure ukuthi kune lubrication kunento enisebenzisayo ukuthi kushibilike futhi uyisebenzise kakhulu. Okay. Na vele sesa-investa kuyona vele i-lubricant. Yes, but you need to make sure ukuthi yena you are sure ukuthi uyafuna ukuyenza lento nakayenzeli wena. Why I say this because almost abantu besifazana abaningi if sebeyenza anal sex kakhulukazi bona manje wena ngiyakubona ukuthi uyayithanda kakhulu manje anal sex ufuna yona kanti kakhulu futhi nazoke and that becomes a problem kumuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane uyafuna ukwazi ukuthi ufuna yena nontomzodwa wakhe more than ufuna ididi lakhe ngoba ididi ungalithola nakumfana. And one of the things ouchini ucabanga into ngena ngemuva ngento engishilo indlela nje lelo gama elivele laphuma ngayo wazothusa kwayena umlaleli. Now iqiniso yileli mhlambe upartner wakho akakutsheli kodwa unaka ukuthuka uma ekubona ukuthi uyithanda kanjena from edidi mhlawumbe kukhona la okuthi uzokuyifuna nokumuntu wesilisa and that can be fearful kuyena ngoba kasiye umuntu wesilisa. So as much as uyithanda kumnandi make sure ukuthi uyabalance ukum-enjoya ngaphambili uke ungambonisi ukuthi uthanda kakhulu ngiyazi uyathanda ngemuva but ungambonisi yena yenza angathi it's option B ukuya ngemuva kube uyena kunaloko othi uyakupha ngoba azi ukuthi uzoyi-enjoya. So
don't show her lokho ngoba uyena ozovala ama emotions akhe because kanti usene fear yokuthi wena usuthanda kakhulu ngemuva then uthanda phambili. Kodwa into inokuyenza ukuthi ayisalenze nje ucansi kahle ne play kube right yonke into. Bese ngimphendula ngalendlela yokuthi yabo angifuni ukukhombisa ukuthi sengifuna yona enali kodwa yabo ngikhombisa ngempawu zokuthi ngilikhotha ididi nje kancane yabo ukudlalisa phela mwenze njalo uyambonisa ukuthi uyalifuna zonke izilwane zenze njalo nezinja ngiqala ilikhotha iqala before ilingena by you doing that usukumbonisa ukuthi usufuna ukungena la. Yeah, but simphendula nodokotela she said something yokuthi kungenzeka into mhlawumbe nama feelings of ukuthi upenetrate omunye umjitha so angizwanga iresponse yakho lapho. Lutho wait Tomo ngeke ungibone ukuthi nje explore nje ama depths relationship yethu. Okay. Sure. Again, my advice is balance izinto ungamenza feel ngathi uthi uthanda lokukusha more than loku okujwayelekile, okay? Sure. No, ngizwa kahle. Ngiyabonga kakhulu John. Sure. Siyabonga. Alright, indaba eGagasini. Sikhuluma ngendaba yokuchamisa nokuchanyiswa komuntu wesifazane 0861596596. Lo hlelo alulungele izingane. Siya Chatsworth now. Hello Anonymous. Good Alex njani? Siphilile njani wena? Ngiyaphila na doc ni right. Yebo baba. Sure. Bengizocela ukubuza umbuzo owodwa then ngiqhubeke nesipiliyoni nami ngisitholile. Ukufakhamsiza ngabe kuyasiza yini ekumenzeni ukuthi umuntu esifazana like asheshe afike kuvuthondaba? Cha, not at all. Ukuba circumcised kwakho kuwena. So umuntu wesifazane ngesikhathi ungena kuyena even if awukho circumcised vele inyama lezi ngesikhathi ipipi livuka liba likhulu ziyahlehla vele. So kuyena uma usumngena ngaphakathi vele uzwa wena njengomuntu ongekho circumcised if ukuthi ipipi lakho selivukile. So iba kuwe leyo nto ukuthi yini oyizwayo wena but kuyena umuntu wesifazane there isn't much more pleasure ukuthi kukhona ubumnandi obumo just because kunesikhumba esingekho. Okay, I understand. All right, sure. And mina into isipiliyoni engisitholile la ebantwini besifazane. Ngike nakubeka udokotela ekuqaleni moqo ukuthi ukukhuluma kuyasiza. Nami ngikubonile ukuthi ukukhuluma kuyasiza cause ngike ngathola omunye usisi like before nje ngizothini before silenayo. Wakubeka nje wacaca ukuthi yena ukufika kuvuthondaba kwakuyinto emnqabele as a result nomuntu engafike naye uthi wamfikisa kuvuthondaba one official ngazi ke benesikhathi esingakanani. Sure. Yeah. Kodwa sathi masiyikhuluma lento ngimbuza thandane ibolo nto leyo athi mayichaza but the day mhlasiqala ukuthi sisisene emabhida wayenza into engangiqala nami ukuyibona into yesifazana le squat ukusquat. Okay. Yes. Then nami kwangithusa but ever since there bese ngimazi bethanda la yena mawuthi ungena yena mawufuna ukushesha umfikisa la efuna ukuya khona bethanda ukuthi yena ayivali imiyenzo. Oh, okay. No, we've heard that before. Yeah. No, it's a good experience dokotela njengoba echaza ukuthi wafila kanjani. No, siyabongela bafo. No, siyabonga. Ithi ngithatha ke nama voice notes. We always want feedback from this show. Mawusanda kusifica njengamanje we are left with 3 minutes. Let's see ukuthi sisangakuxosha yini kuona. Na voice notes. Quick. Hello. Vile ndani yasenhlanga ngalalela kasino Dr. Mthembu ngase ngithatha inamba yakhe ngase ngisondela neno ngaya khona endaweni yakhe la isebenzela khona ngenhloso ukuyothola usizo noma ngiyocela usizo enkingeni engangithi nganelise umama ngendlela egcwele uma sinaye. So ngabe sengithola ukukhulu endomehluko ngiyawuzwa kuyimanje zengakawaqhida ama treatment akhona ekabili kodwa ngizwa umehluko kangangokuba. Oh. Alex? Yes, besenqanyuliwe just like nje mangabe usuzofika climax uvela ukhishwe nje into ebuhlungu nje leyo ungamnenza izinqa uyabona nje yabo okay angazi umsekhona nomsizi eWoodlands no yes no sesifike oh sure mfethu uzoshaya nje ngamafushane one question please
angina umbuzo ngine comment. Yes, please go ahead. Ngi-experience ngisamncane kakhulu ukuthi umuntu esifazane uyasikwetha. Lokho okwenzakalayo ukuthi umuntu esifazane asikwethe, it's about how you position yourself, the body warmth, ukumbamba, umqabule lapha nalaphayana. Ukuya down kuyena suke sekuyibonus enkulu leyo kuyena because of how you do things. I think most of us men fail because we feel ukuthi kufanele simpanish. Angithi sithi siyamhlaba. I think the word umuntu ayisebenzisayo. Kodwa umuntu esifazane udinga ukunikwa umnese umphindelele. I think ilas baleka khona besilisa ukuthi ake simnese nje semenze simutamote azizwe naye noma ubambe isinqa sakhe usuraza avela jabula bonsayi no ngiphethe umampela la. Mfethu uyabona nje lento ishoyo. What a way to wrap up discussion yethu. Siyayiqeda ke le BP masterclass kanje. Uqedile. Thank you so much mfethu. Bekuyi comment. Siyabonga. Dokotela utholakala kanjani? Dr. Mthembu use Medilution. Inumber zethu zithi 031 765 8475. Ngizoyiphinda futhi ngiphindela lwababa loya. 031 765 8475. Your cell phone 061 4622 945. Sikhona nase Richards Bay. Siyachatha siyaqhuma sikhipha inyongo drain acid stress umzimba nje nekhanda lingapheli awuthoilethi kahle neqolo imlomo umzimba not just okocansi but umzimba wonke as a whole was a Medilution. All right, siyabonga kakhulu. Thank you mlaleli futhi ubekanye nathi and ngiyawathatha kama topic avela kuwena. Please unga emaila uthi indaba@gagasi995.co.za and lo hlelo uzokwazi ukulibona ku YouTube channel yeGagasi uyeke na ku app Gagasi FM. Asibonge ke kubana Dokotela Mthembu at tonight. Khumbula ukuthi sithi khuluma before ukhumule. Thanks to the production team DJ Flair no Mr. Nzuza. Indaba njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 PM and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa.